Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyalithanda leli elithi uJesu Kristu inkosi. Igama lami ngusibusisiwe ngwabantuli ngokuhlala ngihlala ngale baseyitolo kodwa ngasembomeni. Amen. Bazalwane ngumntwana kaNkuluNkulu osindisiwe omthanda kakhulu uNkulunkulu. Yabona mangiza lo mhlabelelo othi izulu liyikhaya lami. Kuvuka ukuthi sinesinye isakhiwo uma sihamba lana sinesinye isakhiwo esisha. Amen. Bazalwane lana ngifike eh ngomama noma sengimkhohlwa ukuthi umama bani. Eh bazalwane ngambona eh eclinic eh edrobheni eshumayela ivangeli. Ngalithanda ivangeli alishumayelayo. Okhombisa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngase ngifisa, ngase ngifisa ngelinye ilanga ukuthi no, ngiyafisa ukuyobona la akhonza khona. Ngoba ngalizwa izwi lakhe izwi alishumayelayo ukuthi liyaphila. La ngakha liyaphila. Mina bazalwane ngikhonza eFaith Mission. Kodwa ngithe angize ngizozwa. Ngizobona ngizovakasha ngenxa kamama. Amen. Ngiyabonga bazalwane. Jesu Kristu inkosi.